Okay mncane. Posta yonke into emayelana nama-learners. So uzokusiza ukuthi ufunde la. Yabo ayoba kuthiwa nami ngikhule kunje. We, ngabe ngisiqenge. Ngabe ngisiqenge ngamina sengibone. Nganekwane. Ngabe ngisiqenge nje. Sembona. Yebo masa. Ongwe. Wena esikoleni? Mncane uzothenga imoto entsha. Sha. Awu. Manje kufundela i-learners yakhe. Ngempela? Ngikhombisa mncane. Uthini kumina? Mncane akho uzongithengela imoto. Kodwa siyisebenzisa sobabili phela naye. Mina bese ngiyisebenzisa kulezi zinto zomphakathi. Yabo uthatha mnjani? Hayi inhle. Sengibhalisele futhi ukuyobhala izinto zami zokushayela. Mama ngizobe nje ngiyoyizwa. Sakubongela mamncane, sakubongela. Angaphasa. Kumnandi nje ukubona ukwenza into ekujabulisayo. Uzophasa kodwa. Khuleka Uzophasa ke simtest. Khaya kulomdlalo. Zisha. Wenza njani uma ama-brake engasebenzi? A, uyehlisa ugiya, usebenzise handbrake. B, ufaka amafutha. Noma C, uyayicisha. Lapho-ke taxi driver sebeyakhuthela pi hayi bosisi musukubhayiza kwenzakalani kanti manje njengoba umgaqo wakini lo. Ngithi wena mvame ubaba umlomo ubaba ophuthu leyo nike abantu shintshi la uhlukane nami. Ha. Impendulo yakho ile yokuqala. Ile yokuqala impela. Ngisho ngibe ngihambisa.